senginikele nganikela kwaze kwaphela uthando lokunikela abantu bakithi abangiphenduli sengiyekile. Ngase ngithi kuyo uma kuphuma ku-23 ayizilile ngonyaka uphelile. Ngase ngithi ngicela ikhulume nomshumayeli engakhulumi nomkhabela. Sikhona leso sikhathi esinjalo uma uzekile ngithule. Uthi uma kufuneka ngayibuza lo mkhulu ngathi umkhulu ubani wena? Uthi wathi ngisigcino komkhulu wakho wangithumile. Bathi ngizokutshela ukuthi umnikelo owunikelayo kuShemba baqala ukuwubona kwathi unikela ngembuzi. Bayibonile imbuzi uShemba uyilethile. Akekho okufanele uKhisimusi angawujabulele. Ngifisa ufunda incwadi lapha kade sikhona lisebenza iBhayibheli. Bake bakubuze nje uma ukhuluma ngoMateyu bakubuze ukuthi uzaloba. Awufundele incwadi kaPetro wesibili. Uqale ku-2 ugcine ku-3. Amen. Kepha ngifisa ukukhuluma leya ndaba kokheli bashumayeli yale ndoda. Awufunde Petro wesibili uqale ku-2 bese ugcina ku-3. Semukele bonke abafikile abazivakashele. Amen. Bazizwe bekhululekile ithempeli lonyasa. Awuyifunde umusa nokuthula akuvame kunini. Incwadi kaPetro oqala wesibili chapter 1 verse 2. Chaza ukuthi lona lingele ingane zesikole kodwa uyifunde. Umusa nokuthula akuvame kunina ngokumazi uThixo noJesu inkosi yethu. Lokhu amandla akhe awuThixo esinikile izinto zonke ezisifanele ukuphila nokukhonza uThixo. Amen. Uma usePortugal ukhuluma isingisi, ingane engaka iyaphenduka ibuke emehlweni. Ibuka ukuthi lo muntu okhuluma lolu limi ongelona lwala uqhamuka. AmaSwazi uma ungakhulumi ngeSiswazi bathi isigebengu kweSouth Africa. Makoti umyeni wakho khona ezekeme khuluma naye. Ingane siyathetha manje siphelelwe isikhathi sokugola umlilo. Kukhona indaba abangcwele esingayinaki la bekade bekhetha inkosi bebhajajiswa. Sesicela bahambe baye ekhaya bayobika beyosho ukuthi bangamaNazaretha. Bese bezonikela banikelele okhokho babo amacala abo. Amen. Ngizokhuluma le ndaba bese ngithethe indawo ngoba ngohaphasa funa siyiva le nkonzo. Kukhona indoda yakwaMafuleka la ekade ngikhona. Ngonyaka ophelile bayibakhonzela u-23 ubaba siseSwazini. Wayesethi ubaba abahambe baye kumshumayeli omkhabela noZuma abaphathele babavulela u-23 baze bawuvale. Sakhuluma sase siyawuvala u-23 sase sivule ithuba lemibuzo. Inthi-ke le ndoda lukhona lolo hlobo lwamadoda washumayela. Athi mina manginomngane ney'ngane zami kuphelele. Nasendlini uma uthola ukuthi bahleli lolo hlobo. Ibuze le ndoda ithi senginikele nganikela kwaze kwaphela uthando lokunikela abantu bakithi abangiphenduli sengiyekile. Ngase ngithi kuyo uma kuphuma ku-23 ayizekile ngonyaka uphelile.
ngase ngithi ngicela ikhulume nomshumayeli engakhulumi nomkhabelo. Sikhona leso sikhathi esinjalo. Uma uzekile ungakhulumi nomkhabelo, ukhulume nomshumayeli. Ngayeluleka ngathi ngingayeke ukunikela. Yangizwa. Ithi-ke ngesabatha ngiyabonga mshumayeli. Ubaba kade sekwenameli ngahambisa imbuzi. Ngayishisela iphepha ekhaya, ngifuna ukukhuluma lokho. Ngathi nina bakithi nayi imbuzi. Ngihambisa kuNkulunkulu. Ngicela anithethele amacala enu nonke, anigeze, anikhiphe osizini la enhleli khona, anibeke ezulwini nize kuleyo ndawo. Ithi yangibusisa inkosi. Ingane yami enkosazana yayisithi yahamba iye eNtanda izokuya basezuvulwe ikole. Ithi-ke le ndoda ngomyalo wakho kaMshumayeli, hayi umkhabelo, ngalungisa umnikelo omningi ngangawubali. Ngawushisela impepha emsamo. Ngathi nanku umnikelo, ngiphelezela imbuzi engayihambisa kuNkulunkulu. Ngisazoqhubeka la engangigcine khona. Singena esikhumbuzweni sikaNkulunkulu uThixo lenkosazana. Angixube izinto, ithe insizwa izonikela uThixweni, ithi baba ngiyanikela, ngicela umsebenzi angiwuthole. Luthi uThixo ubungikhumbuze yini? Uthi baba usukungekho useThekwini. Uthi cha, kusho ukuthi awuthandazi wena. Awuthandazi kuseni, awuthandazi ebusuku. Emthandazweni wakho wongikhumbuza ngoNkulunkulu ozwayo mina. Wongikhumbuza ukuthi kimi wacelayo. Yona yayikhalela ukuthi ebuhleni ayikaziyo. Uthi uShembe cha, emthandazweni wakho mawuthandaza ngikhumbuze ngiyezwa. Uthi-ke lo baba ngiyabonga. Yahamba nawe inkosazana kwami, yafika ufaka umnikelo. Yabuya yathi baba ngufakile umnikelo. Uthe uNkulunkulu inkosi ibusise. Uthi buye ngesonto ngomsombuluko lesibili. Uthi lo baba ngazibona ngiyisebuhleni edokodweni. Mawusuka ugogo yami. Uthi ngaboni umkhulu engingamazi edokodweni. Ufake ijazi elikhathele. Ungekho emsamo. Nkulumo leshisa nje buya nayo. Kimi engithi ngiyanikela. Impendulo ngiyithola. Uthi makufuneka ngayibuza lo mkhulu, ngathi umkhulu ubani wena? Uthi wathi ngisigcino ngomkhulu wakho wangithumile. Bathi ngizokutshela ukuthi umnikelo owunikelayo kuShemba baqala ukuwubona kwathi unikela ngembuzi. Bayibonile imbuzi, uShemba uyilethile. Hawu, njengoba kade sengithi ngiyayeka ukunikela ngathi kukhona into eningayazi nini emhlabeni. Yebo siyazi. Ake sithi amen endlini ngoba siyazi. Uthi lalela-ke, nina nihlulwa ukulalela uNkulunkulu emhlabeni nihleli naye. Ayikho into akanibhalelanga yona uShembe. Khona isihlabelelo 157. Angisho ukuthi asihlatshelele. Siyakwazi ukukhuluma nendoda leso sihlabelelo ukuthi emzini kababa wakho washiwa nami. Uthi umkhulu wakho ngicela ukukutshela mzukulu, mina ngingokugcina komkhulu wakho ngahamba ngagaliwe lela lapha la isikhona. Noma unganikela kangakanani, uma amacala engakapheli engakathethwa asiphendule imoto emhlabeni. Uthi imbuzi kade uyihambisile, ufika uShembe wathi lalelani madoda, wathi umntana umzukulu wenu uthele imbuzi angizosula amacala enu. Uthi sesiyakwazi nje ngoba bengithumile bathi ngizokhuluma nawe ngitshele ukuthi lela la isikhona akunjengasemhlabeni. Umndeni nomndeni uthetha amacala. Uqala ukuthetha amacala amadoda
nami izulu lisakini siyophela nini uthi 40 years kusathethwa amacala wena uyanikela esontweni akekho ozokuphendula ngoba ngale kusathethwa amacala. Uthi mafuleka uthi umkhulu yabantu usinikele ngembuzi ushembe ufika wesula amacala ethu sesilindele kungena amacala amakhosikazi ayegalo unkulu bakho awakafiki ayegalo baba bakho ngaki iminyaka ezobakhona. Labonto ukunikela kufanele sikuyeke kakhulukazi ibani unikelo wesibani kodwa ukhulumise ekhaya uthi uzophela lamacala amakhosikazi ngiyacabanga ukuthi mawungalethela imbuzi uthi akuphela icala lamakhosikazi ushembe uzofika azolisula bese kungena icala leyintombi ezangcolisa amagceke oyisi zathola abantwana ekhaya onelungelo ukuthola umntwana ekhaya ubhuti sizwe ezala la ekhaya. Kunegama engigcine sengilikhuluma kade ngilikhuluma koba ngathi anona izinto owathi ubaba wakho ujabulile ekhuluma ngawe ekhuluma ngokukhala washumayela athi sizinzile ukuyibona inkukuma idukuda ithela ngenhlabathi ikhipha unyawo ithi unkosikazi ukhoyise wenze njalo emzini uhlala kanjalo njengenkukuma idukuda ilolo unyawo ithi iqhamuke iqhubdele ivuse angithi egamile ithe wena njalo uyahlupha besithi hayi lalela wena nkosikazi mina abantu abangikwatisayo yilabo abathwele nemcondo mina ngifuna ukuthengela igubende ezobhala wonke le mcondo awuthi ngisika utamatisi uyenza unkosikazi oganile nendoda eganiwe. Uthemba kwamacala amakhosikazi entombi zonke ezathola abantwana sithatheni kodwa dwethu sibusise ushemba sinikeze sona ukuthi thengani imbuzi niyocela intethelelo kobaba benu. Uthi uNkulunkulu ayikho into eyisiqalekise njengokukwata komzali ekwatela ingane yakhe akithi ubhalile esitabelelweni awufunda 36 emthandazweni wesabatha akithi ubhalile ushembe esitabelelweni sakhe wathi uma uyihlo nonyoko bekusola kwisiqalekiso. Ngiqonda ukuthi ithi incwadi asibe nomusa umusa uzokwenza isibusiso sihlabe kumuntu. Uthi-ke kothi mase kuphele lawo macala uthi ayikho into enizonikela kushembe singayi ushembe niyenza sithi-ke le ndoda ngiphendulekile ithi kukhona umsebenzi engawenza wey'ngane zachitheka ngithi nawawenza kanjani ithi hayi sawenza le nkosikazi lawo madoda lawo yazi ukuthi uma yenza into nonkosikazi kuphelele khona abagcotshwa la ekhaya bakhokheli abanikezwe insipho yokugeza omama. Kukhona omama kade benikela lapha ngicela ukubaphendula uyayithola le ncwadi bekhuluma udaba lwesiqalekiso ngoba lithi ilizwi indodana engahloniphiyo uyise ayibulawa. Finish. Wathi umkhulu bethu bahamba bayabhombela bafike bambuza ukuthi Nkosi mawuthi indodana engahloniphi uyise mayibulawe uqonda uchaza ukuthi sithathe umkhonto inesigwaze ife na bathi ubhombela wabeletha izandla wathi hawo bantu abami senilate ukube nisheshe nafika benizoguqula lo mthetho kodwa sekuwuthathile ingelozi zawubeka ezulwini kwasayile ezulwini ukuthi emhlabeni uzokwenza uzogcinwa kodwa sengicela ukuthi uma uyinazaretha usubhadelisiwe ungamqalekisi umuntu ngoba uzoba yiyo into eshoyo. INazaretha limqalekisa umuntu ingakho ekuseni ngithele angikwazi ukuthukuthela njengokushumayela ngoba umuntu ufuna azobika usizi lwakhe lithi Nkosi ngibusise
funa ngihloniphe lo mshumayeli engamazi ukuthi uhlalaphi, ngoba mangithukuthela la kuzothukuthela yena, futhi ngeke ngimuzwe uma isehambile. Ithi ke lesizwa ngiyabonga ngoba lesi seluleke saluleko umshumayeli ngasithatha kanti ngizophenduleka. Bengingazi mina ukuthi uma unikele ungaphendulwa kanti ezulwini amacala usathethwa amacala emndenini luthunyazi akandala ubhobho yakho. Kukhona umuntu ohluphayo, othi mayeholile okay khona bathi imali yaphefumulisa. Ngazi ke noma sihola amabhenki isaphefumuliswe kwakusho phela kusahola ngeimvelo uvule imvelo ungakafiki ekhaya ukuthi uyayiphefumulisa. Uthi uNkulunkulu kukhona amadoda athi mayeholile aqale komashonisa adlula ebhotini, uyothi ufike ekhaya ntambama ufika nesigaxa sekamisha sinamafutha. Uthi uNkulunkulu lo muntu mayengasekho emhlabeni uma umbiza isiphi isibusiso sezangaza azokupha sona ahluleke ukwenza izinto ezinhle sesemhlabeni. Uma ucabanga nje wena khona le ndoda le engiyibone la ifonini ngiyazi yaphi ethi ufuna ukuswenka nje ngoquality, bathi bafana njengokudla imboza nje bese ihleke ikhipha usikilito. Lo muntu khona isibusiso ongasithola kuyo. Ngisho ukuthi bangcwele uNkulunkulu ukhona emhlabeni, ukhona futhi ezulwini, abasezulwini balalela okushiwo emhlabeni. Lo baba ukhulumele onto ngaphila uma ethi kuthiwa ezulwini kuqale kuthethwa amacala amadoda kuphela. Ungalokhulumela wena ungaphendula umuntu kanti inkinga iphambili. Asibanakele abantu asibakhumbuleni. Asifuneni. Ngiyafisa ningibuze ku-23 ukuthi yini ukuphahla. Ngifike ekhaya aphahla. Ibandla liyakwazi-ke okwakuphazamisa. Ngase ngiphume ekhaya, ngase ngiya kuNdlovu. Wayesethi uNdlovu mayisikhona indlu enkulu, umathatha ihlahla labantu abadala wome esangweni namakhandlela ubabize. Ngifike ngathatha amakhandlela ngabiza ubaba ngabiza umama ngabafaka endlini. Uma ngene endlini umama wakhokoda lutheni unyazi, luthe masibakhe izindlu ezifana nezethu siyobafica behleli endlini omkhulu bethu. Wakokoda umama wathi la endlini yami ungifake kuyo kuyibhuku ngifuna ibe njengakuwe kube nokhafethi. Ngingalele mkhokheli ngene endlini ngakalali angikhumulile wakokoda efasteleni wakhuluma. Ngiphahlile uzalo 23 ukuphahla ukuthi yini hayi kushisa impela. Ngijabulele kakhulu leyo nto leyo. Ila iNazaretha kuphela. Wakhuluma nami ngamphendula ngambuza. Ngaphendula ngathi mama kulungile nikithuba ngizokwenza konke ngithe ngibela nje ngolesihlanu nganikeza umakoti imali ngathi la ukhaphethe ufake seyishilo umnikazi wendlu. Uthi ubaba ubhobho yabo thathena bengifuna ukuthi ufikile ulandela isizwe khona la nawe sawadla manika lokuthema izalukazi eyiholayo. Kwadalwa yini ukuthi makhuluma
shembe omama bengahola Elizabeth sasiyobonga bani akithi ushembe lo wasenza siba nje bantwana Nkosi usinekusula amen